Baba, egameni likaJesu Kristu inkosi yethu, Baba siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga umusa Nkosi osenzela wona nangalesi sikhathi ntambama. uNkulunkulu wethu siyabonga abantwana bakho bakhulumile ngawe uqobo. uNkulunkulu wami kuningi Nkosi abakushilo, Nkosi obekwenzeke empilweni zabo. Abanye Nkosi bayakhala uNkulunkulu wami, bonke Nkosi banikela kuwe ukuba Nkosi ube kanye nabo banqobele Nkosi Jesu endleleni yabo yokukholwa. Ubapha amandla uNkulunkulu wethu ukuba Nkosi indlela yabo yokukholwa inqothwe ngegama likaJesu ophilayo. Ngabikho Nkosi okuzoba isithiyo Nkosi endleleni yabo yokukholwa. Baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu wami ukuthi bayakuphakamisa wena wedwa Nkosi ukuphila kwethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Moya Ongcwele, wena Nkosi uthembekile ngezikhathi zonke. Ngiyakhuleka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuba Nkosi ube nabo abantwana bakho bonke bayakudinga. Abanye Nkosi abakasukumi, ngiyazi Nkosi ukuthi sitha siyalwa, asifuni Nkosi ukuthi abantu bakho bakhulume Nkosi ngezinto benzele zona. Kepha Nkosi ngiyanxusa ukuba Nkosi ubapha amandla baqinise lapho behlezi khona, ubanike ukuthula Nkosi Jesu. Ngiyacela egameni lakho eliphilayo, siyabonga uNkulunkulu wethu ibana abantwana bakho inkonzo Nkosi isaqhubeka, ubagcina ubalondoloze ngezikhathi zonke zokuphila kwabo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, silondoloze Nkosi usigcine ngoJesu Kristu Nkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ibona